Phamisa igagu lakithi. Hawu kwanele Khumalo lo walibesi mfowethu. Walibesi local le. Hayi local. Ah nami ubongani Khumalo lo. Ngwalibisi kodwa ngisuke eGoli. Ngize kumthandeni la. Ngize kwisikhova. Igushi le. Igushi le. Igushi le. Igushi le. Angidlali kanjalo. Kusho ukuthi kusazokonakala ke makunje. Sazokonakala impela la mfowethu uma kafika nje isikhova lapha hayi. Sazokonakala impela. Siyajabula ukuba khona kwakho mhlonishwa sikufisela ubusuku obuhle namhlanje. Bonga mina mfowethu. Ayanda Mdluli okhulumayo ngicela umthandeni bakithi. Ngapho Ayanda. Ngaphi ePitasi lele. Hayi baba ngilinde wena bakithi ngicela uphuthume ngilinde wena. Awuyindawo ngaphi emthandeni? Angiyindawo engakafiki. Ufuna igushi. Straight. Right. Ubani lo? Hello, Sithembiso wakaMdluli sibongo. Usuka ePitradief sifuna umthandeni. Hayi bo simlindile. Hayi bo kuyoze kusekuseni. Nawu linda isikhova la. Yebo. Ubani lo? Okhulumayo uZinhle Mazethu silenda segcoka amaphansi ophongolo bafethu mthandeni sikulindile mfethu sifuna igushi laso lakhona igcwame lisaphe Angiyazi lento. Ayi uyilinde kahle ke inkosi yakho mfowethu. Ayi. House. Nayi lento. Umhlonishwa wami wazolinda umthandeni kamnandi kangaka. Kunjena nje kwiGatsheni Music Festival. Uyeza umthandeni mfowethu. Injani injabulo kuwe ukulinda iqhawe lakho namhlanje? Hayi mfowethu ayikho injabulo angazi angaba nayo ukudlula lena. Hayi. Ulinde nje igushi la ingakhona igushi nje. Kanti uyaweza na. Usuka back sojabula nawe namhlanje. Hawu soyempumalanga amen. Awu bakisasajabula ukuzoba nawe endaweni yangisophongolo. Uphephe mhlonishwa. Hayi ngiyabonga mfowethu ngiyabonga mfowethu.